Umqeqeshi weKaizer Chiefs wesikhashana uKhalil Ben Yusuf uchaza uCaster Sirino njengomdlalo obalulekile kubo ngemuva kokuthi lo mdlalo oneminyaka engu-34 ubudala egeja amathuba amabili acacile emdlalweni wabo weBetway Premiership bebambana ngo-1-1 ekhaya neMarumo Gallants ngolwesithathu. uSirino uqale wageja ipenalty esindiswe unozinto weGallants uWashington Arubi wabe sephuthwa elinye ithuba elihle ekhahlela phezu kwepali eqaleni kwesombe sesibili. Ukuguqula noma yiliphi kulawo mathuba bekuzokwenza iKaizer Chiefs ihambe phambili ngo-2-1 eFNB Stadium. Bekungenzeka iqoqe amaphuzu amathathu. uSirino besekhishwe esikhundleni ngaphambi nje kophawu lwehora. Lokhu Ben Yusuf usichithile isiphakamiso sokuthi abalandeli beKaizer Chiefs bese bemxosha lo mdlalo enkundleni. Wathi ubona abalandeli abebejabule ngoSirino ngesikhathi eshintsho becula igama lakhe. Lo mdlalo wase-Uruguay usashaya igoli elilodwa kuphela nomsizo yedwa emidlalweni eyisikhombisa yeligi kule sizini. uBen Yusuf umvikela umdlali ephawula ukuthi uSirino ungumdlali omkhulu onolwazi oluningi nokuthi ukugeja ipenalty kwenzeka kunoma yimuphi umdlali. Wengeze ngokuthi uSirino uyazethemba futhi uyazi ukuthi izinga lakhe lizosiza iqembu. iChiefs ilahlekelwe umqiqo ngemva kokuqala kahle kwesizini entsha njengoba idlale ngokulingana neGallants. Kwabe sekuba okwesithathu kulandelana kuyona yonke imiqhudelwano ingawini. Lokhu kwehla kweform kuyakhathaza njengoba amakhosi ebhekene nomdlalo omqoka wokugcina umkhankaso wawo we-Africa uphila. iChiefs izokwamukela iCape yase-Angola ngomgqibelo eFNB Stadium emlenzeni wesibili womlenze wokuqala weCAF Confederations Cup. Njengamanje iCape ihamba phambili ngo-1-0 abawuthole emlenzeni wokuqala eLuanda. uBen Yusuf ugcizelela ukubaluleka komdlalo ozayo ezwakalisa ithemba lakhe lokuthi iChiefs izowina futhi ikwazi ukungena emzukwiswaneni olandelayo.